Ukuthula makube nabakholwayo, ukuthula kwibandla likaJesu lonke. Angithobeke kakhulu, ngibingelele bona bonke abazalwane egameni likaJesu Kristu, ngibingelele the body of Christ at large. Ngibingelela kakhulu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu emuhle ke, sibonga impilo ukuthi sisaphila egameni likaJesu Kristu. Bafowethu, ithi nje ngihlala phezulu kodaba mhla ka-31 January sizobe silapha na eSoweto eMidlands ebandleni lika baba umfundisi uMbatha. Sizobe silapho bafowethu ngomhla ka-31. We are starting from 10 AM. Siyoze siyophuma late. Into nje ithi in the beginning God. Ake siyoqala noNkulunkulu bafowethu. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanye bethu bebuye inkonzweni emabandleni abo uJanuary inkonzo zama prayer and fasting njalo njalo. Abantu abaningi mabela eGoli vele akusikho ukuthi basemakubolana, abanye bazobe ngekho bebuyile sebebuye emakhaya. Kunjani bafowethu, sesibuyile ezweni la sizozama khona impilo. Ake sizoqala kuNkulunkulu, ake sizoqala kuNkulunkulu before siye endaweni la esiphanda khona sizama khona impilo. Ngivule angaze ngawenza umhlangano kuJanuary, kodwa kufikile emoyeni wami ukuthi ake ngenze nje ngihlanganisa abangcwele kuyinyanga yokuqala kuqala unyaka, kuyinyanga yokuqala kuqala unyaka bafowethu. Ke sizoqala emthandazweni, ke sizoqala edolweni. Abantu abaningi babuye emakhaya, bazobe bebuye emakhaya, bebuye eGoli. Ngiyazi ukuthi kungesibona kuphela abazobe bebuye emakhaya, nabanye abafikayo, abanye abantu abangalazi neGoli abangakaze baze bafika. Ngiyazi ukuthi zobe kunabantu abazofuna imisebenzi, kunabantu abazofuna izikole, kunabantu abazo njalo ngokuhlukahlukana kwazo. Ngizothi bafowethu ake siqale kuNkulunkulu before siye kuzo lezi indawo esifuna ukuzama kuzona impilo. Ake sihlanganeni bafowethu, ke sizoqala kuNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha mhla ka-31 January. 31 January. Nkulunkulu wami, 31 January sukela ngo-10 ekuseni. Yazi ngiyafuna ukubuyela ngizowenza ivideo ke ngizokhuluma ngalesizwe samaXhosa. Bafowethu, amaXhosa ayithwele le channel.